Cela sifunde incwadi kaMateyu 22 verse 37 to 39. Lithi iBhayibheli, uJesu wathi kuye, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu wokuqala. Owesibili ofana nawo uthi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Haleluya. Amen. Isifundo mangcala siphe sona sithi love others as you love yourself. Love others as you love yourself. Thanda abanye abantu njengoba uzithanda wena. Thanda abanye abantu njengoba uzithanda wena. Cela siyifunde futhi from verse 37. UJesu wathi kuye, wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. 38 Yilowo umyalo omkhulu wokuqala. 39 Owesibili ofana nawo uthi wothanda umakhelwane wakho. Oh my God, ngisho yena mntaka baba lofika engqondweni yakho manje uthi uNkulunkulu kumele umthande njengoba uyithanda wena. Usisize mawethu. Ngisho yena lo mlimazile wakuhleba wakhuluma kabi uthi uNkulunkulu kumele umthande. Uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. What is love? Luyini uthando? Love is God, which means we must treat others as God treats us. Love is God, which means we must treat others as God treats us. Uthando lunguNkulunkulu, okusho ukuthi kumele siba phatha abanye abantu sibathande njengoba uNkulunkulu esithanda nathi. Haleluya. Uthando lunguNkulunkulu, nabanye abantu kumele sibaphathe ngendlela uNkulunkulu asiphatha ngayo. Ngoba kade sikhuleka nje uye ngesibindi uNkulunkulu ukuthi emaphutheni akho, ezonweni zakho zenzile along the week, uye ngamandla amakhulu ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu uyathethelela. uNkulunkulu akakubaleli. Yileyo ndlela ekumele sithande abanye abantu ngayo. Angazi noma uyazwakala. Ingakho uye ngesibindi kwi-prayer prayer session ukuthi Jehova, ngiyazi nalento engikuthembela yona uzongenzela, kodwa wazi kahle ukuthi khona la uflophe khona evikini, khona la ushelele khona, kodwa uye ngesibindi waya ngamandla. Indlela ekumele sithande ngayo abanye abantu futhi leyo. Nkosi, kwisizini yeglory yakhe mntaka baba, sisesikhathini senkazimulo yakhe. Abantu abayobona inkazimulo yakhe ibe thenjebule ezimpilweni zabo, iphatheke abantu abazokwazi ukuthanda abanye abantu njengoba beyithanda bona. Akekho umuntu ozobona inkazimulo kaNkulunkulu enegqubu nomunye zondo omunye engathandiwe, mina ngiphiwanga ngimthandiwe. Awusanalo lowo moya, sizoya esihlalweni esinamandla socela uxolo. Ila kumele khona uyidlale khona mntakababa, ngoba inkazimulo kaNkulunkulu ngeke uyiphathe usanothando, ungakabi nalo uthando lomunye umuntu. Ayihlali inkazimulo kaNkulunkulu emntwini ozondayo. Mina ngimphiwanga, angiphiwanga, ngiphiwanga. Babuze ukwenzeni, ngiyaqala nokumbona. Ukwenzeni uqala nokumbona dade? Hayi, angimuzwa nje egazini lami. Unenkinga, khona idimoni kuwe, ngoba kuthe izwi lakhe kumele umthande njengoba uyithanda wena. Umzonda kanjani ungamazi nokumazi uqala nokumbona? Uqala nokubona ungena etaxini emall uphambana naye. Ayi, yazi uyangicika nje ubani bani. Unenkinga mntana baba. Udinga ukuthi ucele umusa, ukhawukele umusa, uthathe lelo dimoni. Ncwadi yokuqala kaJohane chapter 4 verse 7 to 12. First John chapter 4 verse 7 to 12. Bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu, my God. Yingakho ngakwazi ukuthanda ngisuka uNkulunkulu engakangizali. Yes, ngisendlini yakhe ngiyathandaza kodwa lithi iBhayibheli shuthi uNkulunkulu akakangizali. Bayamazi uNkulunkulu. Abangathandiyo akamazi, ongathandiyo sorry. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu kungesikho uNkulunkulu sorry kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu kepha ukuthi yena wasithanda thina wathuma indodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu. Bathandekayo, uma uNkulunkulu wasithanda kanjalo nathi simelwe, it's a must mntakababa, nathi simelwe. Akusi option ukuthi ngizwa ama feelings ami ahambisani nayo igazi lami, is not optional, it's a must, it's compulsory. Nathi simelwe ukuthandana. uNkulunkulu akazange abonwe muntu. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi. Oh my God, mangakwazi ukuthanda omunye umuntu angokwazi mntakababa ukuthi uNkulunkulu akekho kimi. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi nothando lwakhe luphelele kithi. Haleluya. Amen. Signs that we do, signs that we do have Oh, shooting la. I wanted to say signs that shows that we do have love for others. Signs that shows that we do have love for others. Ziphi-ke iy'mpawu ey'khombisayo ukuthi nginalo uthando lwabanye abantu? Ngoba phela ngathanda ngomlomo, hayi mina ngiyabathanda nje, kodwa zingekho iy'mpawu. Yiziphi-ke iy'mpawu ezokhombisa ukuthi ngizelwe uNkulunkulu, ngiyamazi futhi uNkulunkulu? Oh my God. Shuthi ukwazi uNkulunkulu akusikona ukushumayela kakhulu, akusikona ukucula kakhulu, akusikona ukwenza konke, ukuthandaza kakhulu, akusukwazi uNkulunkulu. Kodwa ukwazi uNkulunkulu ukuthanda omunye umuntu njengoba uyithanda wena. Oh Jesus. Besitshela ukuthi umuntu owazi uNkulunkulu oshumayela kakhulu, ocula kakhulu, othandaza kakhulu. No, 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 no. Umuntu owazi uNkulunkulu umuntu okwazi ukuthanda omunye umuntu njengoba eyithanda yena. Lisho njalo izwi kuseni. Umuntu okwazi ukuthanda omunye umuntu njengoba eyithanda yena. First Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Ncwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 13 verse 4 to verse 8. First Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Ncwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 13 verse 4 to 8. Ngenxa yesikhathi ngizocela sibhale phansi ngizofunda. Uthando luyabekezela, yizo izimpawu lezi ezikhombisayo ukuthi siyamazi uNkulunkulu, sinaye uNkulunkulu. Uthando luyabekezela. Banganakho ukubekezela, shuthi anginaye uNkulunkulu, angimazi uNkulunkulu. Uthando lumnene, okusho ukuthi uthando luyabahawukela abanye abantu. Alunamhawu. Cela nisisize ngesingisi umhawu. I believe jealous. Akekho ofundele isingisi. Sekhona endlini kaNkulunkulu. Noma ngingedwa bani? Bantwana kaNkulunkulu. Sikhona baba. Love is not jealous. Love is not jealous. Uthanda lunamhawu yes. Shuthi aliboni into kumuntu bese liya liba nomona. Balibona into liyajabula. Alu aligoqani ukuthi hey hey loyo hayi. Umona ke lo mhawu. Hallelujah. Amen. Uthando aluzigabisi. Ithi mama leyo? Ithi love is not boastful or proud. Uthanda luyigabisi shuthi mawunento awuyivezi kwabanye abantu. Njengale coat yami nje asengiyigqokile ke sengizovula amakhwapha sengiyayigabisa uthanda luyigwabisa. Into nayo awuyivezi kwabanye abantu. Hallelujah. Amen. Uthando aluzikhukhumezi. Ukuyikhukhumeza proud I believe. Boastful. Uthanda luyikhukhumezi. Siyayikhumbula imfundiso yokuyiphakamisa, umoya wokuyiphakamisa. Alukwenzi ke lolu uthando, alikwenzi lokho. Aluziphathi ngokungafanele. Shuthi alikwenzi okubi kwabanye abantu. Awuyenze into embi komunye umuntu. Awumkhulumi kabi, awenzi kabi komunye umuntu, uthanda kwenzi lokho. uNkulunkulu akakwenzi lokho ngoba sithe uNkulunkulu uthando. Onothando onoNkulunkulu. Aluzifunelo kwalo. Aluzifunelo kwalo. Awufuni izinto zenzeke ngendlela yakho. Aluzifunelo kwalo. Abantu mabenganzanga ngendlela yakho sebeyizitha kuwo sabafuni usuyabagwadela. Uthanda likwenzi lokho. Alucunuki. Alucunuki uthando. Shuthi isimo noma singaba njani ngeke uthole uthando sekukhombisa ulaka. Ngeke umthole uNkulunkulu esekhombisa ulaka. Noma sibona kanjani kuyena akalivezi ulaka. Ingakho siya kuye noma sonile ngoba siyazi unomhawu akanalaka. Uthanda lucunuki. Nathi mayekhona uNkulunkulu empilweni zethu asicunuki. Noma abantu bangasinyathela kanjani asicunuki. Asicunuki. Thukuthelani ningoni lisho njalo iBhayibheli. Bayibonga inkosi. Amen. Alunagqubu. Shuthi aliyibambi into endala ezibuhlungu. Hayi mina nje ngeke ngixolele ngicabane ngife ngizoze ngene egodini. MawunoNkulunkulu awukwenzi lokho mntaka baba. Akufiki futhi nasengqondweni yakho. Hallelujah. Amen. Verse 6 alithokozi ngokungalungile. uNkulunkulu akathokozi ngento engalungile. Kanjalo nathi masinoNkulunkulu ngesithokoze ngezinto engalungile. Masibona abanye abantu behlelwa ubunzima, izinto ezinzima, benza izinto ezingajabulisi uNkulunkulu, izinto engalungile, asithokozi. Kade bathi bazophelela bebentshela ukuthi bayini ini a umuntu onoNkulunkulu akayenzi leyo nto. Kepha luthokozela iqiniso, sithokozela izinto mayihamba kahle noNkulunkulu unjalo. Izinto mazizinhle ihamba kahle abantu bephumelela bevikelekile kukuhle ila sithokoza khona. Oh glory to God, mayibonge inkosi. Unamandla uJesu uphakeme, siyathokoza ngoba noNkulunkulu uthokoziswa yilokho. Verse 7 lubekezelela izinto zonke. Ingakho noma izimo zinzima uyakwazi ukubekezela, ubekezelela abantu behleba, bekhuluma kabi, bekwenza kabi, uyabekezela ngoba uthanda ubekezelela izinto zonke. uNkulunkulu ubekezelela izinto zonke. Ingakho nathi my God sibekezelela. Noma singona kanjani mntaka baba uyasibekezelela. Nayizolo khona la unyathele khona waphuma entandweni yakhe. Ingakho namhlanje unesibindi mawukhuleka ngoba uyazi uyakubekezelela. Nathi kumele sibabekezelele abanye abantu. Ngoba uthando ubekezelela ubekezelela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke. Noma izinto engahambi kahle kholwa. Hayi kuzolunga. Noma ngahlupha namhlanje angahambi kahle ephila impilo ephambene noNkulunkulu. Iba nokholwa, kholwa. Hayi ngelinye ilanga uzombona uNkulunkulu, ngelinye ilanga uzolunga. Angakuthokozisi ukuthi abantu abenzi kahle. Hayi loyo, hayi uzozefe nje ngeke aphinde ashintshe. Eh. Akakhulumi kanjalo umuntu onoNkulunkulu. Kodwa umuntu onoNkulunkulu ukholwa izinto zonke, uyakholwa. Kungakubi namhlanje angenza kabi ethi sebemnike namagama ulokhu lokhu kodwa uNkulunkulu uzomsiza ngelinye ilanga. Khuluma kanjalo umuntu onoNkulunkulu nothando. Akathi hayi loyo hayi alisekho ithemba hayi loyo uzofe njalo eh. Suke sisadinga uNkulunkulu mntaka baba basakhuluma kanjalo. Uthemba izinto zonke. Cishe kufana ukukholwa nokuthemba. Uhlala unethemba ayizolunga kuzoba right. Hayi uzophenduka uNkulunkulu uzomsiza, uzomupha amandla, uzomguqula. Uyambekezelela lowo muntu futhi unethemba lokuthi uNkulunkulu uzomnceda. Lukhuthazela izinto zonke. Izulu siyahlupha ngoba sinamagama awodwa ashintshe yodwa. I believe lapho i-endurance ukuthi noma ngabe enza ububi namhlanje umuntu abenze kusasa abenze next week uyakhuthazela shuthi uya uya uyabekezela uya enduring ukuhlebile namhlanje wezwa wakuhleba next week wakuhleba next month uyakubekezelela lokho uyakukhuthazelela awumbaleki hayi ngizwile last week wena ungenza isilima wena umuntu phela nami ikholwa ngibeke eceleni ngiphile enyameni phela la size bayingcwele angisiyona ingilosi angisiyona uJesu Angisujesu mina, uJesu uyedwa wafela abantu. Wafela izono, angisiyena uJesu mina. Sisadinga uJesu, uqinisile sisamdinga. Masakhuluma kanjalo sidinga yena impela, siyena sidinga yena. Haleluya. Amen. Uthando alusoze lwaphela. Oh my God. Uthando alusozwe laphela. Banothando akupheli uthanda abantu noma bangakona bakwenze kabi akupheli akupheli mntakababa akupheli. Kuyaphela kithi ngoba lukho. Kodwa malikhona uthanda akupheli. Hayi ngeke nje ngeke akusisona isithutha phela. Hawu. Hey, nakuleya nyanga bekunguwe, naloyo uwe. Hayi kahle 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 kahle. Sephelile uthanda lukho vele, kodwa uthanda malikhona kuphela. Kusuke kuyisignal, kuyithikithi evezayo lokuthi hamba ufuna uthando uNkulunkulu. Ngoba mase kukhona uthando alupheli. Kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka nokuba kuyilimi ziyakunqamuka nokuba kungukwazi kuyakukhawuka ngoba ngazi mntaka baba awakha amamakha angakanani lapho kodwa kumnandi ngoNkulunkulu sisazoya kuye esihlalweni sakhe sinamandla lithi iBhayibheli soya ngesibindi ngoba siyazi uyasikhathalela ungubaba kithi mhlawumbe ubekezela wena unakho ubekezela uyadineka nje ayi ngiyadineka mina uzukusho futhi ayi mina nje ngiyadineka ngiyacasuka kabi ngiyacasuka nje kwenza isilima ngiyacasuka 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 uNkulunkulu uzokusiza uma uvuma namhlanje ekuseni mhlawumbe ubumnene awunabo awukwazi ukukhathalela abanye abantu yonke into ingawe nje yonke into ingawe ufuna ukuvela wena awunandaba nabanye abantu ucabanga wena kungawe konke uNkulunkulu uzokusiza uma uvuma mhlawumbe umhawu nomona mabona abanye abantu bephumelela benezinto onganazo ukuvuka umona kuvuka umona kuvuka umona kuvuka umona yes kuvuka umona uNkulunkulu uzosiza mhlawumbe omunye ukuyigabisa uboastful yonke into nayo kumele ibonakale thina abantu besilisa sithanda iy'cathulo uma usugqoke isicathulo dabane usiveza dabane usiveza kancane shaye phansi Abanakanga abafowenu futhi chitha kancane. Kumele babone. Size moya ingcwele uyayigabisa. Wagqoke leya ngubo leyo ithengile. Masuyifakile kumele ibonakale. Njengala ekhaya ngingahlala emqashweni. Njengala ekhaya kunomqashi njengamaro. Masuthengele yanto yakho ithengile ukuthi sofuna ukubonakala ugabisa. Iyonokho erumini. Hey ngizobingelela bo. Ngiyaphila yini? Ungene nakwelilandela. Hayi bo, hey ngisanazi. Ngiyaphila na? Cha kusikona ukuthi awusamazi khona into ekumele iqubuke la kuwe. Efuna ukubonakala. Oh my God, isize. Iyona efuna ukufideka ukuthi akubonakale. Hey wamuhle khaneke ingena ke ikho khukhuma. Hey wamuhle mani dress yakhe he vele kade ufuna lokho hayi ngoba uzobingelela. Ungazange uzobingelela. Zonke lezo zinto mntaka baba yizo ezenza inkazimulo kaNkulunkulu singayiboni ezimpilweni zethu. Yizo zonke lezo zinto ezenza amandla kaNkulunkulu singawaboni. Ingakho noma khona izimo empilweni yakho uthi ngegama likaJesu ngehlupheke la ekhaya mhlawumbe khona inhlupheko ngegama likaJesu siyayixosha inhlupheko ingaxosheki inhlupheko ngoba vele khona izinto ezikhona kuwena. Ngeke ilalele vele lezo zinto. Hayi mina ngizophumelela nje sengiqeda umatric ngizophumelela ngiye-varsity ini ini uJesu inkosi uyaphila ini ini uhlala ekhaya bangaku-accept emavasithi vele igama likaJesu ngelisebenza namandla ngoba nawe kaguquki kodwa uNkulunkulu usenzela umusa ke ekuseni ngoba uyasola uthi abathandayo uyabasola uyabasola isathi abavuma izono zabo bayishiye beyilahla uyabathethelela bapha amandla baphumusa ingakho sithi lo musa ongaka wanele bonke ufuna ukuvuma wawuvuma uNkulunkulu ekusola uyavuma akupha amandla uhlukane naleyo ingakho noma usukhuluma uthi ngegama likaJesu kulonyaka siyaphumelela siya kwidluli nedluli ngempela kwenzeke akwenzeki ngoba ukhulumile kwenzeka ngoba azikho izinto zikaSathane enhlizweni yakho Lokho kuyasikhulula nasemkhulekweni yethu. Abanye bethu sinemkhuleko emikhulu engaka futhi ngeke yenzeke okubuhlungu ngenxa yokuthi khona izinto ezikhona ezinhlizweni zethu esingamvumeli uMoya Ingcwele ukuthi asisize kuzo. Okubiza ukuthi uvume mntakababa. Ukuphakama kwakho okukhulu uyibona ungcono nabanye abantu kuyobiza ukuthi uvume ukuthi Jehova ngisize ngiphakeme ngiphakeme abanye abantu babone beyintwana ezincanyana ngihlale ngifuna ukushayelwa izandla makuvela mina ngifuna kushayelwe mina izandla ngifuna ukuvela ngisize moya engcwele uzobiza ukuthi vuma ukuthi akusize mangakafiki lokho vuma lokho uzokhuluma njengawo wonke umuntu zingenzeki izinto bese bayafika abanye bathi unyaka wempumelelo baphumelele bathi asikho isikhala esibekelwe thina esiyophumelela sifike vele isikhathi sabathathi singenzeki kodwa wena usho uvuke ekuseni asikho isikhala esiyophumelela uphathwa umlenze ube ngaka uwe phansi emsebenzini vele khona izinto zikaSathane lithi iBhayibheli uJesu wathi khona izinto uSathane kade ezoyifuna kimi akayitholanga Moya ngcwele bayesi sola kulezinto mntaka baba usolela ukuthi asisize mayesesizile noma usathana ngafika ngeke ayithole izinto zakhe okusho ukuthi sophumelela kukho konke esikufisayo esikukhulumayo nesicabangayo asifundisi ngalezi zinto ngoba singabafundisi ngoba sifuna ukwenza ufile small no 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 Ingoba indlela yempumelelo ukuthi izinto lezi siyibeke esihlalweni esinamandla sithi Jehova sisize kuzo. Ngoba bazikhona lezi zinto ngeke siphumelele. Ngeke khohlise mntaka baba ukuphumelela kusikona ukuhlala phansi uze umfundisi ubuyele ekhaya ayile enkonzweni bese utshela ukuthi uzophumelela hayi izinto zo a a ukuba superstitious lokho kuyikhohlisa. Kanti ukuphumelela ukuthi Jehova hlanza inhliziyo yami, ubuye next week ngisanenzondo, hlanza inhliziyo yami, ubuye next week abanye abantu ngibabukela phansi, hlanza inhliziyo yami, ubuye emva kwalela viki ngisahleba, hlanza inhliziyo yami, zisuswe zonke lezi bese uba namandla nesibindi. Ngoba umuntu oqala ozoba nesibindi ukuthi ayisekho izinto zikaSathane enhlizweni yami. Lithi iBhayibheli uma inhliziyo zethu zingasoli siya ngesibindi kuye socela noma yini mntakababa. Ngoba siyazi uzosenzela. Sicela noma yini ngoba inhliziyo zethu azisoli, sicela noma yini futhi siyazi uzosenzela. Ngiphendula lo mbuzo nokusho ukuthi uNkulunkulu akakuthandi. Uwo ongamthandi uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ufuna unikele lento le oyithandayo oyenzayo. Moya Ngcwele bayengifundisa ngesono wathi sonke isono osenzayo ngenxa yokuthi uyasithanda. Mawungasasithandi isono uzosinikela kimi ngikupha amandla ngisisuze. Kodwa mawusithanda sohlala Ungezwa umuntu ethi hayi mina hey angisazi ngenze njani unamanga mntaka baba unamanga uqamba amanga hlaza futhi. Akukho ukuthi awazi wenze njani ngoba uyayithanda leyo nto. Wangasayithanda uzoyinikela uNkulunkulu baba nakho. Ngiyakuthanda impela kuyangihlula kodwa ngiyazi akuhambisani nawo ngisize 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 ungene kufasting. Ngisize moya engcwele. Wajabula amazulu nango yedwa ophendukayo ajabule. Asimhlangabezeni akupha amandla. Sibuye isilingo usinqobe isilingo. Indaba uyinikelile leya nto leyo. Yilokhu ukukholwa mntakababa. Wakusikona ukushumayela kakhulu, ukucula kakhulu, ukuthandaza kakhulu bese utshela ukuthi izinto ziyophumelela. Ukuba superstitious ukuyikhohlisa lokho. Noma ngakhuleka u5 hours inhliziyo uma kusekhona izinto zikaSathane ngeke ifike lezi zinto okuthembela zona uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Lithi iBhayibheli ngifuna ukulalelwa hayi umhlatshelo. I'm seeking for an obedience not a sacrifice. Usho njalo uNkulunkulu baba wethu. Uthi akunandaba neminikelo, abantu balokhu beletha iminikelo, baletha iminikelo. Akunandaba neminikelo yenu, ngifuna ukuthi ningilalele, ngigcine intando yami. Wogcina intando yami engimzwayo mayecele ekhuleka kimi. Akusiyona iminikelo yethu bangcwele. Akusi sacrifice, yi sacrifice nalesi yenzile ukuthi kuyabanda sizile enkonzweni. It's okay. Kodwa kuphelelisiwe. Ukuphelelisa kwakho ukuthi sigcine intando yakhe. Oh sigcina intando yakhe. Inyama ingavumi, isociety ingavumi, itrenda leyo nto. Oyitrenda kakhulukazi kithina abasha, utrend ukulala ungashadile kutrenda, kutrenda ukujola kutrenda, kodwa ngenxa yokuthi usaba yena uthi ngeke ngizodla, ngizolinda ngihlale. Oh nenyama yami iyangivukela uNkulunkulu usukhala kuye kwi secret place yakho iyangivukela ngiyezwa manje ngathi ngathola owesifazane noma owesilisa kodwa the izwi lakho ithempeli yomzimba wami ithempeli lakho ila uhlala khona ngisize moya ingcwele ehla amazulu azokupha amandla amasha ahlela amazulu amthole owesilisa mongowesifazane ela ekhona amlungisisa amlungisisa akuhlelele uthi uthi uhlangane naye owenhliziyo akushade mangowesifazane akulungiselela amazulu ngeke avele akulungiselela amazulu inhliziyo yakhe ingalungile amazulu abuka inhliziyo yakho kuqala ukuthi lento ekuhlulayo uyafisa yini uNkulunkulu akusize noma uyayithanda uyayenza bese bese later uyayisola hayi hey Nkosi yami ngonile ngithethelele nakusasa uyabuyela emonile ngithethelele nakusasa uyabuyela you are joking uyadlala mntaka baba kubiza ukufa kubiza ukufa oyilokhu ukukholwa kuzokwenza sibone inkazimulo kaNkulunkulu mntaka baba sihambile emasontweni kushunyelwa kamnandi khulunywa kamnandi awuzizwe yabona uwekhamathi yebo Uthi yabheka impilo yakho, uphela unyaka kwenzeki lutho, uphela omunye kwenzeki lutho, kuphela omunye. Imangale manje, hawu, engabe umfundisi ukhuluma kamnandi manje, waye izinto zami ingahambi kahle. Wena nomfundisi wakho anaqinisa, nimlaleli moya engcwele. Uyasola, oh my God, uyasola ngoba uyasithanda. How to love others as we love ourselves. Bathanda kanjani ke abanye abantu njengoba siyithanda thina? Sobe sesikhuluma ngomuntu onokufisa. Ngiyazi ukuthi mina ngibukela phezulu, ngikhukhumele. Isayisola lo muntu, moya ngcwele ngisizeke Nkosi yami. Ngizokwenza kanjani ukuthi ngiphume kulento?